Hello Mzansi. This is Linda ulikhala umlindo Roriso ngaphakathi inside ngisalutha wena Mzansi. La ngikhona manje ngisembalenhle. La ngisikhomba khona ukuthi ngikhona khona. Angizange ke ukuthi ngizodlala. Kodwa into engiyizelela usizi neinhlupheko zabantu. Kanti ke futhi okunye ufuna ukwazi ngami. Into engiyizelela angizelela ukuthi mhlambe ngizobukisa ukuthi ngiyakwazi ukuhamba kodwa ngingenxa yokuthi ngifuna ukusiza abantu abafuna ukusizeka. Ngithe ngaphakathi inside embalenhle. Yonke imbalenhle ayibhale lapha ku projinattv@gmail.com. Kanti ke futhi kunama contacts abazowafaka la ngaphansi. Ungahlupheki nje wena. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami ngumabutho akasithebe. Ngiphansi kweProjinattv TV. Uhlelo iReconciliation. La namhlanje sivashele usisi osibhalele ngesimanga sokuthi kunalo muntu afisa ukubuyisana naye. So njengamanje sizomsiza eProjinattv TV ukuthi abuyisane nalowo muntu loyo. Nawe lapha ekhaya ngabe unomuntu ofisa ukubuyisana naye ngasazwani kahle mhlawumbe ngabe kuphela iminyaka or 20 years or iminyaka emingaki sizokusiza thina ungasibhalela email yethu ithi projinattv@gmail.com iWhatsApp number iyona level lapha escreenini ngaphansi siyabonga ngicela uhambe nami ke sizokwamukela usisi siyabonga ya inumber izo lezo sibeka lapha ngaphansi escreenini ake samukela nangu usisi osibhalele namhlanje sisami sobona kunjani ngiyaphila program njani siyaphila uma kuthi ukhuluma ngabe ngihleli nobani namhlanje uhleli no Letitia wakwaZulu Letitia Zulu. Yes. Usokuphi ekhaya? Ngihlala khona la ema-12 la eMbalenhle. Wala eMbalenhle. Uthi uzalela khona la? Cha ngibuya kwaZulu kodwa uma ubehlala khona la eMbalenhle. Okay. Ha siyakuzwa. Lo sibhalele ake sizwe ithi indaba yakho. Ufuna sikusiza namhlanje ithi indaba yakho. Bani lo? Ufuna ukuxhumana naye kangaka? Gaqa sendaba. Yeah. Kodwa nje ngamafuphi nje ngizothi ngifuna ukubuyisana nomzala wami uCynthia wakwaZulu ingane kaMalume. Ingane kaMalume. Okay. Shuthi uCynthia sikhule ndawonye njengabomzala. Sihlala kwagogo khona la eMbalenhle. La eMbalenhle so ngalendlela izinto zenzeke ngakhona. Ngibona ngathi unekwali yabo nesuccess yami ongezinto ebenginazo engenazo yena. Uyabo so ukukhula kwethu sikhule nje sithandana sizwana kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwavele kwashintsha nje sithubeni ilahleka ukuhamba kwesikhathi sishiniswa yini nje ngokucabanga ngokwakho ukusola nje ukubeka nje ngembaba wami ukuthi umzala wami bona ngathi unomona yabo kahle wena kunobhuti engangizwana naye kodwa ngangazi ukuthi lo bhuti wayizwana naye eqala before mina yabo so sahamba sobabili sahamba sa esikoleni khani indaba bese ngiyithola after ukuthi cha no ubhutiza wacala kumzala wami uqala kodwa phela wayithanda mina engathandi yena so ngiyaqabanga ezinye zezinto zibuya lapho nokuthi nje ekhaya siyimene kahle yebo so baba nje nalokho waqala kumzala like bathandana kodwa ngangazi mina bakufihliwe uma ubhuti uhlala ngakuhlala khona endaweni la hlala khona noma uhlala ngala ngasefonga stadium khona la eMbalenhle khona la eMbalenhle wena usathandana naye cha ngavele ngamgabha mfowethu angithi uyazi awuzange ngiqasi nokuqalisa nje no saqala kodwa uyazi angithi mase ufika enyuvesi kuba nama levels uyayibona yonto wamshisa ukuthi usuhambile waye enyuvesi nokuthi ngangisengizwile mase ngisenyuvesi ukuthi cha ubhutiza waqala kumzala so noma ngifika kunemsebenzi ekhaya umzala sokuba naleyo animosity ukuthi asisezwani yabo uthola kanjani leyo ndaba leyo ukuthi waqala kumzala unomngani wami wasesikoleni ukhazini naye nobhutiza wasengixoxela indaba phela indaba ehlala phansi indaba ehlala phansi hayi ngiyakuza igama lelo sesubani umzala uCynthia Cynthia okay ngiyakuza usuready ukumbona vele sikulandele hayi ngiready bhuti wami ezongitshela ukuthi yini lesibanga mina naye ngoba besizwane besingamathe nolimi mina naye so ngifuna ngixoxela ukuthi saxoxaniswa yini wona Solomon akukho kunye mntakababa akukho kunye yena unjani lapho uyasebenza noma cha akasebenzi yabo umzala wami ngiyamthanda kodwa yilezi enukela nje upetrol but nje ngizoyibeka nje uyangilahla ke lapho unukulo petrol ilezi yabo mazithi nje weekend usho so ngiyacabanga nje bhuti wami ukuthi hayi cha hayi
Akunankinga sisiwami, akunankinga. Ngizolokhu njani ngizokuzama ukukhuluma nethimba lami sizwe nayo ukuthi lemlande lesibekele sisilana. Sike sizwe ukuthi indaba isuka phi ihamba kanjani ngoba isizathu lakho sithi lizwile ne. Kuhle ukuthi nasizwe lakhe bese singakabe ngathi sithatha ama side. Hayi. Okay, babukeli beProna TV. Sicela nibe niyophuza amanzi solanke salanda usisi la. Siyabonga. Okay, babukeli beProna TV njengoba bese cela niyophuza amanzi salanda usisi. Sesibuyile ke nayo sisi nangilapha mngwethu. Sabamela sisi kunjani? Yepha. Siyaphila. Igama lami Mabutho wakaseba anti-Prona TV. Uhlelo iReconciliation. Ngabe namhlanje ngihleli nobani? Nosinti. Kwabona ngathi awujabulanga nje indaba. Kodwa okay. Yamazi sisi lo uhleli naye. Yamazi. Umazi kanjani? Cousin wakho. Okay, cousin wakho ube sibhalele nela kwiProna TV since kuyi-reconciliation. Kunezinto ezithile afisa ukuyixoxa nawe, afisa ukubonisana ngazo nawe, afisa ukuyikhuluma nawe. Ngabe ready ukumuza ukuthi ufisa ukuthini kwena? Alright. Kodwa ubeka ngathi ukhathele noma udiniwe. Ukuthi ngixakekile njengoba uyangathi ukuthi ngihlala phi beyangangithola phi isidingo sokuthi izelana ngisibona nje. Okay, cela simnike isithuba simuzwe nje. Just umlaleli ukuthi uzothini kwena namhlanje. Okay. Sacela ukhulume naye sisi. Ngiyabonga bhuti wami. Mzala, sawubona kunjani? Ngiyaphila mzala. Hayi nami ngiyaphila. Mzala, isizathu esingenze ngikulethe la ukuthi uma ukhumbula kahle mhla kwakunomsebenzi lapha kwaMalume wawune attitude nyana towards mina nje kade yenzeka lento le isikhathi eside. So isizathu esenza ukuthi ngize ngigcine ngifike kule decision ukuthi sibe la ukuthi angithandi mina nawe Masilo and nje lengxabano ephakathi kwami nawe nje ayingijabulisi. And okunye futhi bengazi mina ukuthi uzwana noSiphiwe until ngangifike enyuvesi. Yakhumbula ngake ngakufonela ngakubuza ukuthi kwakuyiqiniso yini ukuthi wena wawuzwana noSiphiwe and waphungelana isisu ngoba wawuzwana noSiphiwe. Kangazi mina. And after ngizengikuzwile lokho sahlukana mina naye. Angazi ukuthi yini le mina nawe sibangani. Mhlawumbe ungangitshela wena ukuthi into eyacasula ngami yini. Qedile. Angiqedile kwamanje. Uyabona next time mawuzala ubatshela iqiniso. Ungakhulumi lamango wakhulumayo. Mzala bengishare nawe everything. Wazi kahle ukuthi boyfriend yami. Bengikuthuma. Bese masingana sishibo uma wakho angalithanga isishibo. Uwe bohamba uyolanda isishibo kuya ngithi. Namhlanje bongasazi. Okunye futhi mzala lo oshade naye yena yini yena ungambali? Mzala yini ungabali ukuthi mina bengiphenduleke isigqila senu ngoba owami uma ahlupheka angakhona ukusondla. Wakho uma adla izambane likaBondo. Kwakumele nginqenge ngokuthi nginihlenele nginiwashele ukuthi ngikhona ukuphila kahle nami ngifane nabanye abantwana. Yimi ngithenga esikoleni. Angithi ukugijima wena abantu bamatekisi wena ungafuni nge esikoleni. Okufanele ngihlale mina ngilinde wena. Bokumele mzala bokumele ngenze njani? Bokumele ngenze njani? Uyazi ukuthi beningigqilaza kanjani egameni lokuhlupheka ngithi zonke izinto ezinhle bokumele zize kuwe ngithi njengama boyfriend ami owawathatha wonke. Namhlanje uveze iwana uveze wonke. Lo oshade nayo yona waye ungakhulumi ngayo ukuthi yile okuyiyona ke engaphunyelwa isisu kuyo hayi le oqamba amanga ngayo. Uqamba amanga wena yikho nje leyo nto. Uqabela uthanda mina budi. Uthanda mina. Yazi nimzala ayikho into ozoyikhuluma la. Mawusakhuluma khona ukukhuluma amanga. Yabona the day uzoba truthful to yourself with the day ke sizokhuluma mina nawe. For now lalela ke wesisi uthi ngikubambe nje la. Yabona mina ngifuza uma wami mina. Ngena la kungeneka khona. Yinkinga yakho leyo. Yinkinga esikoleni mina. Yimi ngithonga esikoleni. Yazi nimzala kwala ungilandela udoti. Kwala ungilandela udoti kahle kahle. Yini le ongilethele yona la? Anginandaba nawe, anginasikhathi sakho ngoba vela ngikhe 11 yakho. Angikhona ukuphila nawe ngoba wena uphila nabaphezulu ngithi. So ngiphila nabaphila phansi nabantu engiphila nabo. Unamana yini ngempilo yakho? Anginampilo anginandaba nempilo yakho, anginandaba nawe futhi. Ngiphumile kuwe. Ngiphila nabantu engikhona ukuphila nabo abasezingeni lami. Wena uphezulu kakhulu ukuthi ungaphila nami mzala. Ufunani kimi? Cela uye kufona indoda yakho. Ngifonela ngingene ngani? Ngifonela ngingene ngani? Mzala ngicela ifoni ngitshengisa iWhatsApp ukuthi iWhatsApp ile ilele nawe.
Awu. Isangikhumbulana namhlanje mzala. Isangikhumbulana namhlanje. Just ukuthi mina angudla udoti angifani nawo ukuthi ngizodla ikhwen angeke kwenzeke wayuza wena ungacabanga ukuthi uzobuya kimi emthathe mzala ngamiyeka washada naye ngoba nginganasikhathi sakhe uyo ngihluphayo ngiWhatsAppayo ayikuthi ngicela ukulanda ifoni ngikutshengise sibone ukuthi ubani noma ngaphathi kwethu okay inqikithi lana engitholayo engathi ngiyayibanga like ngibanga indoda ne main cause nje ukuthi mina ningazwani cha akusindoda ngoba phela ngibona uveza amadoda akho awakudala awathatha yebo indaba yasuka lapho ayisukanga lapho nanokuthi babekuhlukumeza yes oyilapho kakhulu okay ilapho kakhulu ekuhlukumeza yendoda awukhali kakhulu lapho indoda maningi amadoda ngizothi ngikhalelani for indoda unayo uhleli nayo ujabulile na ayikho into engayijabulela uyo yondlayo usikhotheni loyo uyo yondlayo ayisebenzi uyayizalela uyayondla uqhasha igele ukuthi liwashele leyo ndoda leyo the same ndoda ijiki lale naleyo igele leyo angeke ngize ngikhalela umuntu onjalo mina neyami impilo ngiyaziphilela ngaphandle nawe why like u-actor loss kanti kuyo yonke lento le ezifa wazi ukuthi usisi wayengazwani na because awukhulumanga lonke iqiniso akuvezanga ukuthi le ndoda ungithi ushadile kodwa akuvezanga lokho ushade nendoda yakhe le yaphuphunyela isisu namanga lo uhleze edlala ivictim umzala wami wathi asilandi phone ubone wathi kimi wena wawungazi ukuthi le ndoda usiphiwe ne wayithandana naye kodwa olesi find out ukuthi uyachaza manje ukuthi wena wawazi vele lapho no wathi kumina abahlukene lokho kusho ukuphi igunya lokuthi ungene kuyi yaba lokho yaqinisile lokho akuphi igunya phela wena bengilala nawe embedeni oyi1 uyafana nosisi wami angeke ngiphume emntwini ngene emntwini impilo enjani leyo sasifundile thina sinosiphiwe bengafuni ngesikoleni lo egijima nabantu bamatekisi bokuyizimo ayehlele ku status sakhe sokungafuni ngesikoleni mzala wena uSphiwe wamthathela ukuthi akafundile no ukuthi bese understandana mina naye siku same level okay manje sithanda isikole bengasithanda isikole mzala uma wakho azange angiphe imali unobaba wakho yokuthi ngibhadale esikolweni wena wayithatha wathi ekama wakho ngahluleka ukubhala ngaleyo ndlela leyo azange kwenzeke lokho mzala unobaba wakho sisi ubaba wakho aphenduka usikhotheni udla imali kama wami yo uyajabula ngiyabonga yinto engibizele yona la ngimoshela isikhathi yazi ngifuna mina nawe sizwane ngimoshela isikhathi nento eningabe engizenzayo mina angibhorekanga next ungabhorekeki ayifuni wena ukuthi ngenzani nini isikhathi bani ayifuni wena ngikoloti next and angiboleki nix yakho akukho engikubolekayo kwakho no into yazi wena sisi wena ngabe uyazehlisa ngoba uyazi la because uwe kahle apart from leto le yokuhlukunyezwa kahle leyo because wawungangena lapha ngithi abazali le wena ungangena lapho le ngangeni kanjani uye wathatha imali makumele ngiyobhala uma wakhe wayazi ukuthi imali eyakho yes uma wakhe wangipha phambi kwakhe ithe uma wakhe masefulethela hambile yena wabuya wayithatha imali kimi wathi ekama wakhe ngahluleka uqedela isikole ngendaba yakhe benge ngivume ethatha imali kama wami lo ayihlala le emikhukhwini emavaga gijime namadodo amatekisi lo imali kama wami ayisebenzele kanzima benge ngikwenze nje manje ufuna kimi yini lo ifuna kimi grow up sisi grow up ngikhulile uyangibona ngisimele angihluphi umuntu angihluphi imali kama wakho angihluphi imali yakho I don't need you in my life wow ufunani then kimi angidingi ngidinga nani bengithi mina nawe sizovuselela ubudlelwane bami nawe la okudlulile kudlule buphi mentality onayo angidingi mntaka baba ungangilimaza ngephambili wena ungakhona ukuthi ungithelele ishave ngidle uwasekhaya mawukhona ukuthi silale embedeni oyi1 ukhona ukuthi ungishaye ngestina ntali cha angikudingi ufuna ipeace usiza ngithi ngifuna ipeace uzozehlisa kuyena yazi sisi into engabe yazehlisa ucela uxolo kusisa ngithi uzalo lakho lona yilokho nje okubalekile ongakwenza kuzonke izinto ezilungu akunankinga bhuti wami ngiyaxolisa kuye umzala for the sake of ifamily I knew it ukuthi awuzanga lana ukuzoxolisa kimi ngoba vela ngisiyi next kuwe impilo yakho yonke solokuphilela abantu awukazi usiphilele wena uyinyoka into yaziyo best for wena yazi ubufebe phela ayikho into yaziyo empilweni right wena uyaxolisa
Xolisa nani? For the sake of Mfundeni. Bongimix up presenter la. Lalela sisi ake sihlapha ukukhulume kabi. Akabani Akakaza mbona wrong wakhe lo muntu lo. Lo muntu uhlala right ngaso sonke isikhathi ngoba yena uphezulu ule. Uthole konke empilweni. Thina sinext singamadometha akhe. Okay lalela ke mzala. Asiyekufunda kwami nama status ami ngize la ngabhalela isho ukuthi ngiyaxolisa. So ngiyaxolisa kuwe mzala. Ngifuna sibuyele kule yanto sasiyona. Ngiyazi ukuthi kuzothatha isikhathi, baby steps, kodwa ngiyaxolisa ke mzala. Ya mzala thina siyiProject Nathi TV esigunyazayo ukuxola nje. Since umuzwa nawe ezehlisa manje uzalo lapho vele kusasa nizodingana vele. Ngeke like nibe impondo zephela forever. Yayezo into engishoyo. Ngoba ngingeyazi impilo kusithatha isiphatheleni. Ngeke ngisho mhlawumbe kulike kube kuzokwenza kubo or kuye kuze cha just ukudingana kube nonozwane nobumbano emndenini since siwuzalo. Yayizo lento le engishoyo. Ngoba enye into ebulala abantu ipride. Kakhulu. Yeah, ipride. Because wena deep down vele khona ongakudinga kusasa kuye. Naye khona ngakudinga kusasa kuwe. Khona izinto angakhuluma no2 engena khona nikhulume nabanye abantu ngaphandle. So ucela ulokhanda uzwana oleni ladingeka. Ubumbano oleni ladingeka somdeni. Ngiyaxolisa mzali yazo. Asiyeke indaba yethu yokulola amadoda nani. At the end of the day asizalwa nawo. Sizalwa ndawonye. Igazi lami ligijima kuwena. Ngiyaxolisa mzala. Ayidli ishiyele. Yazi le mzala. Awuxola. Mina nawe ayikho into esiyilwelayo. Ngoba nalo nothi umthathile. Bona mzala. Bogqoka udonut le bona ungakanani. Ukucedile kwayena. So ayikho into esizayibanga mzala. Anginankinga nawe, anginanxa nawe futhi. Angizange ngibe nanxa nawe. Just ukuthi bengingazifuni phambi kwakho ngoba uyaye umhlokoloze. Ingakho bengidlalela kude nawe. But inkinga ilento enganayo nawe mzala. Angikaze ngibe nenkinga nawe mzala. Kodwa uzongenzela into eyi1. Njoba ukwazile ukuxolisa. eTV. Ngenzela umusa. Angithi uwone imali. Uzothenga ukudla, ubiza umndeni wonke. Uhlangana umndeni wonke. Angithi uthe wenzela umndeni vele kwaseqaleni. Uzobiza ke lo umndeni bowenzela. Wenza idili, uqolise ngendlela eright, sibe right. Sibuyeka. Ushentshweni. Awuzokwenza lokho. Angizokwenza Awufuna uxola. Ngoba ngifuna uxola. Awethu ngose silitholile. Angizokwenza, ngizokwenza. Ungamuphi ha? Haki mzala. Hayi. Sibonga so. Awusungasonga phela umhaka phela. Hawu. Haki mzala. Yedini nawe. Jabulele ipeace, jabulele. Hawu. Sibonga mzala. Okay. Hayi ke babukele emakhaya nani nazibonela ke peace yenzekile. Project Nathi TV. Nawe lapha ekhaya ungasibhalela sikwenzele izinto zenzeke. Email ethi iyo le lapho escreen ngaphansi. WhatsApp number iyo le lapho. Uyasifollow lapha ku YouTube channel. Uyasubscribe. Before ubuke ishow usaqala usubscribe ubuke then after usungakhomenta kusho sizona uvo lakho ukuthi uthini ngale episode le. Uthini? Siyabonga.